Kunabalandeli bamthandeni Manqele abangabalandeli beqiniso abamsapotha noma ngabe kuthiwa bawuphi laba bakhona. Abalandeli abangakhulumi ukuthi bona basapotha Igcokama Elisha kodwa babona beza lapho ukuthi hayi cha lo umlandeli weGcokama Elisha. Kunomlisa waseMtuba oyifelayo ngeenkambi kaFaro phecelezi utshwala. Lapho maya ayakhona mawukuthi uyophuza wenza sure ukuthi uphatha ithawula leGcokama Elisha. Awuswana khuphuka swana. Oswana. Ubunda bayesende. Ukuphuphela. Soli driver bokusenzela. Ngalo kunento laphoyisa nini. Baxoshe ethoko lapha befika lapha laba banentombi lapha ngani. Wena Awuswana khuphuka swana. Oswana. Ubunda bayesende. Ukuphuphela. Soli driver bokusenzela. ngalo kunento laphoyisa nini. Baxoshe ethoko lapha befika lapha laba banentombi lapha ngani. Wena